Sanibonani, sanibingelela. Siyajabula ukuthola elinye ithuba lokuthi sikhulume futhi. Bengithanda ukuthi sikhulume album kaKhuzani. Since esephumile ama-album abaningi, abanye abaculi. Bengithanda nje ukubeka statement sokuthi kungani uKhuzani ebuye ngamandla kulo nyaka uma ekhipha album. Kuzokhumbuleka-ke ukuthi umfoka Mpungose useneminyaka eminingi esendimeni, usebenze nabaculi abaningi, bamfeaturisha nabo abafeaturisha. Usehlabane ngey'ndondo ey'ningi emcimbini ehlukahlukene. Use-achievile okuningi kakhulu. Umculo wakhe usumenzele okuningi, wamhambisa namazwe. Waba iphathi yama-campaign athize, wasebenza nama-brand benze imisebenzi emihle encomekayo. Lowo nje umlando omfishane kaKhuzani. Into eyenzakalile ngale album, akukho kusha uKhuzani akwenzile. Abantu abamdlalelayo, iy'nsimbi, bass guitar, inkositini, lead guitar, ama-backings, abantu asebenza nabo. Akukho okutheni okushintshile. Usebenze nabantu abafanayo. Kodwa okwenziwe le album kukhulu kakhulu, kuyamangalisa. Kodwa uKhuzani uhlale ekwenza lokho ukuthi akhiphe umsebenzi omuhle. Umsebenzi wakhe umangalisa. Mhlawumbe-ke abantu-ke kunendlela kade bezwa ngayo-ke mhlawumbe ukumixeka kwezinto ey'fana nama-keyboard. Kunabantu abalokhu bekhuluma-ke benza amavidiyo, sebenzisa kanjena, nciphisa lapha. Akube kanjena-ke, alright, siyakuzwa-ke lokho, siyakubona. Kule album uKhuzani wenze konke lokho abantu abahlale bekhuluma ngakho, bekhala ngakho. Wenza exactly the way akade bemkhoja ngakhona. Wabuyisa isigqi sakhe, especially isikhathi esanda kufika endebeni kamaskandi. Lo Khuzani kwakuyiKhuzani premium luyana. Lapho esazakhela igama. Leya voice liyana yadla iy'ndondo ey'ningi, yenza omkhulu umsebenzi. Wayengena ngaye uzwe ukuthi idlamlenzeke iyangena manje iyabiza-ke. Yizo-ke ibize ingoma 2 minutes before kungena umuntu ozomvumela. Akangene isikhathi eside. Lokho nje kukodwa okuyithalente eli-special. Ushaya ingoma isikhathi eside 2 to 3 minutes before kungene indlela yesibili engomeni. So usekhulile ngempela, useya-understand umsebenzi wakhe, useya-understand ukuthi yini edingakalayo, yini efunakalayo, yini abantu engabajabulisa. Uyimixe kahle-ke ney'ngoma zakhe, zonke zinomyalezo, zonke azifani, zonke zimnandi, zonke ungenza ama-trend azo ukuhlukana kwazo lezi ngoma. So ngiyathemba noma ubani obe nenkinga ugculisekile ngoba into ayenzile phela uKhuzani uze weza over wavala namaqhawini eniwathandayo ngoba manje benila emlonyeni nivulele kakhulu lokhu nikhojana naye. And futhi-ke akungabeka ukuthi mhlawumbe senizothula-ke ningasavumi-ke kumsebenzi omuhle kangaka wenziwa umfoka Khuzani, umfoka Mpungose, omuhle kangaka wenzile. Usebenzile phela, usebenze kakhulu. Into ayenzeka ukuthi enze isimangaliso esingaka ngalo msebenzi wakhe. Okuningi kumele akuprove kubantu ukuthi uyakwazi ukwenza, akanankinga nakho. Hhayi ngoba mhlawumbe nikhona lapho sekwehle khona yini. Akukho lapho kwehle khona. Ipeni uKhuzani yakwazi ukubhala ingoma enomyalezo.
uyakwazi futhi ubhala ingoma yehawu nengoma yegospel, ingoma yothando, akafokhasi entweni eyi-one, yabo, ufokhasi ey'ntweni ey'ningi. Lokho ukwenze over and over again ukuthi enze kanjalo. Kulo nyaka siyabonga ukuthi-ke ukwenzisisile, mhlawumbe nabade becabanga ukuthi mhlawumbe umsebenzi wakho nokuba nechashaza, cha, alikho-ke kulokho. If like laba khona phambilini angazi, mina ngizange ngibona kulokhu-ke uclean yonke into. Bekumele ebakhombise uKhuzwana ukuthi ngiyakwazi ukucula, ngoba niy'tshela ukuthi nina mhlawumbe ninenhlaziyayo enihlala 24 hours. Ngiyakwazi ukucula, ngiyakwazi futhi ukuthi ingoma uma ngiyiqala isigqi sayo singafana lesi esinye, ube interested ukuthi le ngoma izothini nale ngoma izothini. Nangendlela ayibonge ngayo ey'bongweni zakhe bekuclean kakhulu. Akukho lapho kunogcobo khona ukuthi mhlawumbe uphoxe bani, wangena emakhishini, lokhu kukhuluma okuhlele kukhona abantu bekwenza, akukho. Uclean, mawuthi bekunomtalabho angazi, kodwa iy'bongo zakhe ziclean, zinhle futhi ngiyithandile. Into beziyenza bezi-highlight something, akukho lapho bey'gxila khona. If usalileke-ke mhlawumbe kukhona obukulindeleke ukuthi uzokuthola okuhlukile kulokhu, akukho, usalile. Iy'bongo zibe zinhle kakhulu. Mina nje njengomuntu obekade umsebenzi wakhe ulindele ukubona ukuthi uzohamba kanjani, mina ngi-happy. 10 out of 10 usebenzile umfaka Mpongose. Ngiyacabanga ukuthi le album ingamvulela iminyango even more. Yona le minyango ebisivulekile vele phambilini, le album futhi izophinde imbeke ebalazweni once more. And futhi iminyaka nje ewu-2 le album mina ngiyibona izobe isaqhuba kahle, izobe isaphusha kahle. Ukuthi-ke abalandi bamaskandi-ke vele bahlale belindele kunyaka nonyaka ukuthi kuzophuma umsebenzi omusha okumele urelease abaculi bamaskandi. Kodwa ziningi lezi ngoma, 19, nabanye bayikhiphile iy'ngoma ayiko 18, 16, 15 kanjalo. Kuhle nalokho. Lapha-ke zi-well balanced iy'ngoma zakhona, ayikho ingoma eshiya enye, ayikho ingoma ehamba kakhulu bese enye iyakhohlakala. Ikhohlakala ingoma ngoba vele abantu kunengoma ey'thize abayithandayo, and futhi akulula-ke mhlawumbe nokudlala zonke iy'ngoma ezo-19 usuku nosuku. Mhlawumbe umuntu uzosilektha lezo ey'thize ezimchaza kangcono okudlula ezinye. Ingakho kuzophakama-ke iy'ngoma ey'thize uthole ezinye zizothi ukusalela, kodwa kuzothi album ngokuqhubeka kwesikhathi lezi ngoma ey'ngemuva yizo ezobe sey'phakama, sey'funa ukudlula lezi beziphambili. Ngani na, ngoba thina abantu kwesinye isikhathi sinokwenza izinto ngendlela ehlukile, asenzi nje izinto ngendlela mhlawumbe ne-straightforward. Kuzovuka ezinye iy'ngoma kade zinganakiwe, and lezi ngoma zimnandi. Khona lezi abangayinakile kakhulu abantu, lezi ngoma zimnandi ngenye indlela. Ungayifaka ku-repeat isikhathi eside, ziya-enjoyeka, zimnandi lezi ngoma leziyana. Kunanesigqi ashaya ngaso uKhuzwana, kunane-sound ey'dileke kulokhu kulezo ngoma lezi engasekugcineni. So abantu basazozi-enjoya lezi ngoma even more. So kuningi uKhuzwana-ke afuna ukukhombisa ukuthi as umculi osemkantshubomvu osenesikhathi-ke kule ndima, lokhu ngizange ngakwenza kangcono kunakuqala, and futhi lokhu ngikwenza unyaka nonyaka, ngiyakwenzisisa. Yingakho ngumculi ongomunye abahlonishwayo kamaskandi. UKhuzwana seku-achieve konke-ke, akukho-ke mhlawumbe ongathiwa mhlawumbe kusamsalele, kodwa njengeciko-ke unesifiso vele sokuthi athole ezinye izinto-ke ukuze i-CV yakhe ibuke yinhle. Okuyiphupho lanoma imuphi umculi-ke ukuthi wenze kanjalo. Lapho-ke futhi uzobe right khona asafuna ukuzuza okuthize okumbala, ngoba umculo
enye i-career le, umsebenzi lona onzima ngoba awazi ukuthi uba relevant until when. So if usakwazi ukuthi ube semehlweni abantu, kumele usebenzise lelo thuba lelo ukuthi uhlale vele umsebenzi wakho owukhiphayo uma umuhle, abantu futhi bazokweseka. Akukho lapho abantu ukuthi mhlawumbe sibezothi banenkinga nawe, as long as urelease umsebenzi omuhle, abantu bohleli bekweseka, bohleli bewuthanda umsebenzi wakho. Ingakho-ke abantu bemsupport umuntu benza into enhle, abakulahli nje sidala abantu. Bakhona laba abakhulumayo-ke mhlawumbe abayiphushela-ke i-content yabo-ke ngokuthi bathanda amaqhawe athize, it's okay, it's fine, akunandaba-ke. Bangabantu-ke nabo-ke baphila enyameni, nabo suke bethathe isayidi-ke. Kodwa at the end of the day, as long as wena umculo wakho usakwazi ukufaka ey'ndaweni ey'thize, leyo nto inhle kakhulu. So akukho uKhuzani akusamele aphinde akuprove kubantu ukuthi umculo wakhe kanjani, isiginci sinjani. Ukwenze konke uKhuzani obekumele akwenze, ne-album isiyawulandela, iyothwala kanzima-ke ukuthi-ke ikwazi ukuthi idlulele, ngoba le wenze kakhulu uKhuzani, wenze kakhulu kule album le. Le album le sisazoyi-enjoy ngesikhathi eside nje, abantu basazoyilalela beyicubungule kabusha. After 6 months isazolokhu ishisa futhi, izobe ingakehli-ke nakwehla-ke lapho, noma bakhiphile abaculi, yes bakhiphile, basebenzile, benza omkhulu umsebenzi, bacule kamnandi, babhalile abanye, so it's all good, kumnandi. And futhi mina ngiyababongela kakhulu, basebenzekile abaculi bafethu singabadlela umoya. Kodwa-ke la sikhuluma ngedlamlenze, umfoka Mpungose uKhuzani le eNkandla eMandaba. Umsebenzi wakho uyancomeka kakhulu, uqhubeke njalo-ke wenze umsebenzi omuhle, nomcimbi wakho ozoba khona ngonyaka ozayo-ke. Ngasithemba ukuthi amalungiselelo already aseqalile-ke ukuthi umcimbi ugcine ube yimpumelelo. Siyabonga ngaleli thuba, siphinde sikhulume ngokuzayo.